My love will never Akoshaya izandla zakho uvula umlomo wakho umbongo uNkulunkulu namhlanje emva kwemini usho njalo uDavide uthi mbonga uJehova mphefumulo wami nako konke okungaphakathi kimi ngakubonge kudumise kubabaze igama lakhe ligcwele baba wethu lona amandla wonke baba wethu longcwele babegameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu oyingcwele siyabonga mlilo odlayo siyabonga mlilo oqothulayo siyabonga dwala baba wethu oyingcwele egameni elingaphezu kwawonke amagama siyabonga uNkulunkulu siyabonga dwala lethu siyabonga mdala wezinsuku sithi baba ubani onjengawe emva kwemini ubani ongafaniswa nawe ubani ongalinganiswa nawe bayade uNkulunkulu ophilayo bayade ngalokulunga bayade dwala lamandla bayade sonini nanini bayade alpha bayade omega uyisiqalo isiphetho ngaphandle kwakho akakho omunye uNkulunkulu wena mabizo namhlanje naphakade baba siyabonga udumo lonke sidulungo lwakho amandla nenkasimulo babegameni likaJesu simelana nemimoya simelana namadimoni amandla obumnyama swabopha uNkulunkulu swahlulekisa ngegama likaJesu waseNazaretha sikashula zonke izibopho ngegama likaJesu waseNazaretha baba wethu ongcwele baba wethu ophilayo babegameni likaJesu we thank you for your grace we thank you for your mercy in Jesus mighty name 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 yonke imimoya yahlulekiswa yonke imimoya yanqotshwa in Jesus name we pray amen and amen asimshaya izandla kakhulu sifuna imilomo yethu simbone shayeleni izandla kakhulu abanye bathi thank you Jesus abanye bathi siyabonga moya ongcwele abanye bathi uphakeme abanye bathi uyakhazimula abanye bathi akekho njengawe ake simqhabele isandla kakhulu simbulele namhlanje uThixo oh glory to Jesus oh hallelujah hallelujah thank you Jesus hallelujah for the last time bazalwane ngicela simuphe izandla kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi thank you Lord thank you Lord Master Jesus thank you Jesus siyabonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu anebusise nonke singahlala phansi egameni lenkosi ethu uJesu for the last time siphinde simshayele izandla uNkulunkulu ngicela laba basemumva impela le bathi nje bancane ukuza ngaba phambili uNkulunkulu anibusise sihlale nje kahle egameni kuyashisa abazalwane ehlobo iyayisama kuyashisa impela futhi lapha ke eMhlathuze kushisa kakhulu ke kucishe kuyafana naseMthatha kuyashisa eMthatha ayibo sanibonana eMhlathuze ayibo molweni eMhlathuze kaniqhobela uYesu isandla esikhulu ngiyabona abanye bashaya kancane badidwa ilegama elithi qhwaba ukuqhwaba kusho ukushaya qhwabelana uYesu isandla esikhulu yana khona amen amen siyabonga kakhulu ke bazalwane uNkulunkulu anibusise nonke
egameni lenkosi ethu uJesu sibonga nje umusa esaphiwe inkosi. Siyabonga abantwana nabo siyababona bakhona niyabhala nkosi yami igenge. Angikhumbuli ke abantwana abakhonza ngaphansi kwenkazimulo noma ngaphansi kwe-anointing noma ngaphansi kwe-grace uNkulunkulu ayibekile phezulu kwabo shabalala bafeyile. Mina abantwana bake bafike ngiyenkulekela izingane ubona ukuthi kunzima kule ngane, kodwa ngimcela uNkulunkulu bakhulekela abantwana abangajwayelanga ukuphasa bephase. Lapha eThekwini ukhona umfana ngizoke lo anga-ashare la, sazongimcele ngelila ngithi akathule ubufakazi bakhe. Amen. Waflyer from Cape Town angisesekhaya elidala, esasinenkonzo cishe lapha eKingsmead if I remember well. Sesekhaya elidala masiphuma nje egate ngihamba nogogo nomshana sesiyaphuma ke siyongena emotweni, yafika lensizwa ke ifika icela umthandazo ethi baba Nkosi yami ngiyakubukela kakhulu, ngiyakuthanda, ngiyacela nje tata ngene problem ku-maths, i-maths ayiyandibetha tata, cela nje tata umbeke isandla. Ngamkhulekela ngakhuluma phezulu kwempilo yakhe. From that day impilo yakhe yatshentsha. Izolo no on Friday kusho ukuthi maya ekushintsha impilo uNkulunkulu angazi ukuthi wenzani uNkulunkulu kulensizwe yane problem ye maths. But after that day ngemkhulekela uthi tata emva koko enda excela esikoleni, uthi ndandiwina ama laptop ndiwina ntontoni kuma competition lawa we maths, uthi ndandibetha kwasani ku competition yamalokhuzana ama grade 12 eCape Town, naye abothisha bakhe bamfaka. Uthi tata laphuma second, oqala owaba number 1 cishe kwaba uNdiya noma kwaba umlungu, yena awumuntu omnyama walala second place. Nakhona uthi difference tata it was just 1 mark. So uthi tata ndithi andibulele ukuthi uThixo undenzele umangaliso. Uqashiwe kwesinye isikole uthiwa azofundisa abantwana imaths January nje uyaqala. Ndithi kuye ke uyabona ke wena indlela waphasa ngayo, aba bantwana ozobafundisa wena bazophasa ×2 wena lento, ngoba manje uzoya lapha sohamba noYesu. Secondly uzawuyapha uhamba nentambiso kaThixo ayibekele phezulu kwathathu shabala. Intambiso ke ugcobo ngesixhosa. Hayi nina bazalwane nixolele, kaloku mina nibizelwa ngamaZulu kuphela. Mina ngibizelwa amaZulu, ngibizelwa abeSuthu, ngibizelwa amaPedi, ngibizelwa amaXhosa, ngibizelwa abaTswana, ngibizelwa wonke umhlobo, ngibizelwa ngisho nabelungu. Nje next year nje ngoba ngishubela phesheya ngishaya isilungu egameni lenkosi. Ngiyabona into ongazange wazwayibona, yana mbona ku Facebook ngikhuluma isilungu. Ngithi yes. Ngithi you see phesheya ngizoba ngiyiqoqile. Yabona into yami ukushanya hla phesheya ngizobe ngikhuluma ngithi you see when God will take you from one place to another place, God always prepares you. Somebody say prepare. Yizinto kuzobe ngishaya next year ke leso. Ake ningishayele izandla ngegama la. Ngenziwa uthando lomhlathuze mamelani ke le ngicela nithathe very serious le 2025 kuyasetshenzwa. Kwenziwani? 2025 already sekusele nje kancane ukuthi ngicomplete ikhalenda yami ka 2025. Almost everything sayenziwe, but kuma programs ka 2025 maye sizoba mningi emhlathuze. Lapha ke ngizoba mningi ngendlela emangalisayo.
lapha ngiza specially ukuzodila nedemoni ngihead on ngibhekene nalo ngqo. Idemoni elasayina lathi akuzukuba khona bandla la eMhlathuze edolobheni elikhulu. Some of the things mazenzeka abazalwane basithatha kancane. I'm giving you a research. Go and research and go and check around this place and check ukuthi eMpangeni edolobheni, is there any big church now? There is no big church la. And akusukuthi abantu bala abamfuna uNkulunkulu abafuna ukukhonza. But the problem is, men of God have come into a city, but they have never realized this thing, because every pastor is fighting the same demon. Demon yo going down, going up, going down, going up. Now, when I was praying, Gelaphe Eastern Cape and Durban, God is revealing things as was senza go 2025. Lalelani bazalwane. There is something uNkulunkulu azwe lingizwa kahle. Not only Eagle Mountain. There is something uNkulunkulu u2025 ayenzayo kumzimba kaKristu. Amabandla amaningi ashumayela ivangeli leqiniso, kukhona okusha uNkulunkulu asipreparele kona. Abantwana baNkulunkulu manje bazoqala manje usindlule kwesinye istruggle bazalwane. Akekho umuntu phakathi kwethu othandaza uNkulunkulu ngokweqiniso ongazange wandlula kumabhedlela kuzimpi esendlule kuzona. Kukhona abantu abandlule kwibhedlela yefinance, kukhona abantu abandlule kwibhedlela yomsebenzi, waphela unyaka nothing umsebenzi. Kukhona abantu abandlule kwibhedlela yokuhlusha abantwana baphumile esandleni bayodla ama drugs, bayodakwa utshwala, bayakhuzwa abakhuzeka amakhanda avalekile. Khona abantu ababenje ne challenge, yabo nje iningi into usathane ayenzile empilweni zethu. Ngisho nabantu abarana some small businesses nabo ba encounter problems kuma businesses abo. Abantu abasebenzayo emisebenzini babizelwe kuma DC, bafakwa bakhishwa ema-ofisini. Yinto ebeyihlasele ibandla umzimba kaKristu. Kodwa ke lalelani nibuke into uNkulunkulu azoyenza ngo-2025. Khona abantu abahlushwe imoto, waphela unyaka nje lokuhlushwa imoto nje. Ulungise le nsimbi le kufele, ulungise le kufele. Kunedemoni nje bele assigniwe to torment abazalwane, bese kushiyana ukuthi ke le demoni likuthomenta ngani. Kunabantu abakhulekayo la bathormentwe izingane zabo baze bahlehla emkhulekweni. But the more babathandazisa, the more ingane phambanelwa amakhanda, baze babuza ukuthi hayi khona kwenzakalani la. Some they even decided to change, but ayingeke khona into engahambi kahle igile bahamba. But let me tell you, 2025 bazobuya sizobe sinabo la. Sobe sinabo la. Ngibambe manje lento ngisayikhuluma, ngoba lento engiyikhulumayo uyobuya ngibambe ngesandla uthi hayi cha baba uyayikhuluma into. Mina ngikhuluma prophetical. So into engiyikhulumayo ngikhuluma ngoba uNkulunkulu umoya kaNkulunkulu usuke ungihola. Ayibo sanibona nemhlathuze. Ayibo molweni emhlathuze. Sanibona emhlathuze, sanibona. Ake nishala uNkulunkulu izandla kakhulu umhlathuze. Asithole ilizwi lenkosi abaqala ukufika phakathi kwethu. Ngicela nje baphakamise izandla sibamukele, sibanikeze uthando. Niyawazi ke bangcwele umkhuba walapha ekhaya ukuthi sibamukela kanjani ke abantu. Bakhona baqala ukufika abasivakashele abathi ngiyaqala ukufika kule ndawo. Kodwa nje solo kungifikile ngizwela nje ngisekhaya, ngibusisekile baba ngendlela emangalisayo. Ngicela uphamise isandla sakho, sifuna ukukwamukela egameni lenkosi. Any visitor, God bless you. Uvakashile waze wafana ke nabantu basemhlathuze, uhlala la eMhlathuze. Waze wafana nabantu bala ekhaya. Awuhlukile ngathi nje ujwayelekile kanti uyaqala. Kungenzeka wena sisi, kungenzeka mntanami ukuthi kahle kahle vele wala nethi nje ukuthi kade ngihamba ngizula funa loje sengize ngamfumana ke namhlanje. Mshayeleni izandla nimamukele, nimnikeze uthando.
Praise the Lord. Ngiyabonga kakhulu ke bangcwele sawungena ezweni lenkosi. Last week ke bengisegoli ngiseva isidlo senkosi eGoli Holy Communion bekhanike sibaseva bona kule viki eliphelile ngase ngicela ke ugiwa ngathi giwa hamba obamba emhlathu usaniphethe kahle ugiwa uniphethe kahle ya nami ngeke ngambukela lapha kuma video ngathi ake ngamlalele ugiwa ukuthi ubanika lento engibanika noma usibanikeza okunye hayi ngathola ukuthi suka into kagiwa ihamba ngqo ushayeleni izandla ngiyabona ukuthi hayi manje usekambambile nosisi wami lapha nakami interpretela egameni lenkosi uJesu ya hey cha umbambile sizombambile hayi uhamba naye manje uhamba naye mntana mshayeleni izandla uinterpreter wethu siyabonga kakhulu sisi inkosi ikubusise ngiyacela bazalwane as we are about to cross over to 2025 few things engifuna ukuthi abazalwane babe ready ngazo because 2025 is our season. There's a special grace kulonyaka ozayo abantu abangasebenzi bazothola imisebenzi abantu abanezinkinga ziyaxazuleka inkinga zabo omunye ngathi kunini leyo nto iyahlatshelelwa emasontweni unyaka nonyaka hlezi kushiwo into eyodwa sesifikileke isikhathi this time uzokwenzeka ngegama lenkosi uYesu amen. So now ngifuna ukuthi nje for 15-20 minutes nibambe nako. Now when we are about to cross over to the other side, now every time when we are ready to cross over, now the season of crossing over is not a season usatane aitanda. The devil hates the season of crossover. Why the devil hates crossover so much? It is because crossover means we are going to a new season. We are going to experience things as ngazange zenzeka. We are going to experience a new praise, a new anointing. Remember, each and every season wonke unyaka uNkulunkulu kuba khona i-anointing yalowo nyaka. Season ka-2024 uNkulunkulu siphe the anointing ka-2024. Season ka-2025 God is going to give us a new and fresh anointing for 2025. Remember, the more sihlala kuNkulunkulu, the more sikhonza uNkulunkulu, the more sithandaza kuNkulunkulu, the more sizila ukudla, the more we come to church, the more sithola izwi likaNkulunkulu. Spiritually kukhona umntwana okhulayo. That is why iBhayibheli malikhuluma ngathi likhuluma ngabantwana bakaNkulunkulu. Asikubambeni lokho. Umuntu uqale ebe ngumntwana kaNkulunkulu. Because zathi zisuka nje phansi wena waba ngumuntu omdala, then ngamanye amagama uvala umnyango wokugrowa noma wokukhula. But abantwana abantu abakhulayo. So now malithi iBhayibheli singabantwana bakaNkulunkulu lisho ukuthi noma samukele ivangeli sibadala kodwa once seza kuNkulunkulu siba ngabantwana. So now wonke ke umuntu uNkulunkulu before ezohamba naye fanele qale ebe ngumntwana. Ukuba ngumntwana kusho ukuthi ngumuntu ophilayo kodwa onganayo iability yokuthi ngikwazi ukuzenzela izinto. Mangumntwana kusho ukuthi I'm depending on God for everything. Mangumntwana kusho ukuthi I'm depending on my parents. Mangumntwana kusho ukuthi noma ngabe uthi nomzalo yedwa, mangumntwana kusho ukuthi Nkosi yami ngithembele kuma ukuthi uma uzongikhulisa njengoba ubaba engekho. Mangabe uma akasekho khona ubaba ngamama gama ukuthi ngithembele kubaba ukuthi uzongikhulisa engifundise isikolo engakhe nami ngibe ngumuntu. So now nathi masiza kuNkulunkulu siza singabantwana. Masifika lokho kusho ukuthi noma ngabe zikhona izinto ngendlela nangokuhlakanipha kwethu ebesikwazi ukuthi sihlanganise sizenze. Ngamama gama kusho ukuthi this case in this time we are no longer doing things for ourselves, but this time we depend on God. Noma ngabe kuthiwa lento mani ngiyayazi noma bangangivusa ebusuku but ngiyisho noma ngiyenze ngingayenza because ngiyayazi lento. Kodwa uma ngabe ungumzalwane othi totally I'm depending kuNkulunkulu. Yebazalwa kukhona ukudependa kuNkulunkulu. Yabona ngafika komunye umuzi ngendlela abadepende kuNkulunkulu ngakho ingane mayiphuma iyesitolo ma ugogethuma ingane kuyakhulekwa before iphuma esitolo athi thandaza
ingane ngiyabuza ngithi manje gogo ingane yabuza ukuthi gogo ngoba sithandazile nje ekseni sivuka uthi gogo ngithi uyaphuma manje uyasithola uthi umntwana uthi gogo wethandaza uthi umntwana ngithandazeleni gogo uthi gogo unesiqiniseko yini sokuthi uma uphuma la uyofika esitolo ayikho into engakuvelela ayikho into ethi umntwana no angikho athi ke for that reason thandaza ngabona ukuthi lo gogo uyayifaka lento kulomntwana yokuthi yonke into lo mntwana yenzayo fane adepende kuNkulunkulu even going out to buy bread espaza shop hayi nane espaza shop esingale khona ispaza shop esikhona le line kodwa nje makaphuma fanele athi inkosi iphuma nami ngisayothenga isinkwa ajumpe 2 house 3rd house kune spaza shop angena athenge isinkwa bese yabuya ephethe isinkwa ngayibona ukuthi lento logogo is not a matter yokuthi every time njalo ngishayothenga isinkwa fanele kuthandaza I have learned a lesson yokuthi logogo uinstilla idiscipline yokuthi mntanami never depend on your own wisdom never depend on your intellectually never depend on the ability that you have but in each and everything have faith and trust God mama kama uyayifaka logogo lento ukuthi how into encane kangaka gogo ukuthenga isinkwa ugogo yena uyazi ukuthi why emenzisa lento because isikhathi sakhe ugogo uyasibuka ukuthi ma uNkulunkulu engangikhumbula lengane engaqedanga ukuyifundisa ukuyifaka lo uNkulunkulu izokwenza njani ugogo wabuka isikhathi sakhe wabuka umzukulu ekhula wathi ugogo angifake isikole sokuthi mzukulu yonke into yenzayo dependa kuNkulunkulu now ugogo yonke lento nento encane uyokha amanzi uthele ebhavini athi before ungena ebhavini ungena kulamanzi thandazela lamanzi athi umntwana hawu gogo lamanzi aphuma la impompini yasekhaya la indlini athi ugogo inkinga asazi ukuthi kunani phakathi kwamanzi athi umntwana akunalutho ma gogo aclean amanzi athi ugogo kunezinye izinto ezisemanzini ongeke wena uyibone ngamehlo enya amangala umntwana ukuthi why njalo ugogo makwenziwa into njalo ulokhethe akuthandaza why njalo ugogo ngiyadla uthi musukudla ukudla ungathandazanga gogo ngiyakwethemba ngibonile ukudla kulungiswe wena ngiyabona ukudla kuphekwa wena athi ugogo noma kunjalo phakathi kokudla asazi mntanami ukuthi kunani athi umntwana mara gogo kube bekhona into ngabe wena mosuyibonile athi ugogo angizukubona zonke izinto mina sengimdala mhlambe phakathi kwempuphu khona izinto amabhodlela mina engakwazi ukuzibona mhlambe phakathi kwaleli klabishi khona into mina engakwazi ukuyibona lo mntwana kwaya elokhe ibamba i-teaching kagogo ngelinye ilanga kwafika insuku wahamba ugogo emhlabeni wasala umzukulu wayibuza ukuthi ngizokwenza njani ubani ozongitshela izinto manje uma sengikumele ngenza izinto wadila netrauma yokuthi ulahlekelwe ugogo but izabuya izifundo zakagogo emva kwesikhathi izinto zaphetha kulo mzukulu kagogo ngelinye ilanga wangena ekameleni lakagogo lo mzukulu wathandaza wayesethi gogo ngiyazi ukuthi awusekho futhi wena gogo wangitshela ukuthi mzukwane wena uhamba ngingeze ethuneni lakho ngizothandaza ethuneni ngoba wena gogo ukholelwa kubantu abangasekho wena ukholelwa kuNkulunkulu wabamba umphethe kagogo wathandaza wagunqa la ugogo bekhuleka kho waya kule ndawo kagogo wakhuleka umzukulu wathandaza umzukulu ebiza uNkulunkulu kagogo wathi uNkulunkulu ugogo akasekho kodwa nakho angifundisa ko ugogo akangishiyelanga impahla ugogo akangishiyelanga afa kodwa yinye into ugogo angishiyelayo ugogo wangishiyela umkhuleko wathi ngomthandazo mntanami noma ngabe uyocelani kuNkulunkulu wami uyokwenza wathi ngenye imini mina ngizohamba ngihambe ngibuyele
ekhaya kodwa uNkulunkulu yena akazi ukuhamba mntanami wena oyosuka kuNkulunkulu wena mangahlala kuNkulunkulu ungasuki kuNkulunkulu engufundise ye uyocela noma ngabe yini nezinto mina ngiugogo bengakwazi ukukwenzela zo kodwa uNkulunkulu yena mawucela kuye uyokwenzela izinto ezingaphezulu kwalezi mina engikwenzele zo ngaleso sikhathi leso lento kulomntwana yayizwakala nje kuyinganekwane kodwa uthe ugogo nasahambile wasala yedwa umzukulu abheke ukuthi ngizoqala phi ngihlanganiseni ngaleso sikhathi akekho umuntu wayefuna ukuthatha lo mzukulu wathi kodwa ugogo wangifundisa ukupheka iparish ukuthi ngibeka amanzi abile masabile amanzi ngithatha impuphu ngithela wapheka inhlama into engahlangani ngoba ngaleso sikhathi wayengakwazi kodwa ugogo njalo mayebonda wayeqala embondele koqala ihlanganisa ugogo maqhubeka isikhathi abesethu ugogo bonda ke mntwana ahlanganise ke lo uhlanganisa into ehlanganiso ugogo safika isikhathi sokuthi yena ayihlanganisele yena. I am here to prophesy to everybody who's watching me, who listens to me. Listen bazalwa, as a child of God njengomntwana kaNkulunkulu there are seasons la khona uNkulunkulu ehamba nomuntu ekutatamise ekubambe ngesandla ekunyathelise but there is a season la athi uNkulunkulu khona now you can walk by yourself, I will be behind you. Ayikho ke isizini enzima njengaleyo season because when God grabs you with his hand you feel the presence kuyahambeka mangabe uNkulunkulu uhamba naye kubambe ngesandla kuyahambeka nezinto ezibekiwe uyakwazi ukwenqa ngoba uhambi wedwa yena lithi iBhayibheli ungumhlelempisi wamagebhugebhu ngamanye amagama uma ngabe kuba khona izimpi uma kuneyikhinsi uma kunama-potholes uma kunemigodi uNkulunkulu ukubamba ngesandla akujampisa umgodi wena ugcina umgodi usaya kuwo kodwa uyibona usuhleli ngaphesheya. Lalela mntana sekhaya kunezinto uNkulunkulu ahambe nawe ngo-2024 ekubambe ngesandla wakujampisa imigodi hamba ngalamandla uNkulunkulu akunikeze wo 2025 kunemigodi nezigodi oyondlula kuzo uSathane azoyibheka endleleni yakho kodwa uzobona usuhleli ngaphesheya bese uyasho ukuthi hawu kanti kuyenzeka na. I'm here to tell you 2025 is the season yabantu abandlule kwimigodi abawele kuma-potholes abahambe bathola amaphantsha kwangathi uNkulunkulu I'm renewing your strength, I'm renewing umoya ongcwele kodwa Jesu. Oh hallelujah. Waza 2025 unyaka wamakholwa unyaka wabazalwa siyokwenza izinto baze bathi banamanga baphethe lento kanti asiphethanga nto siphethe igama siphethe izwi likaNkulunkulu ophilayo abathatha izinto abazithathe thina okwamanje esisebenzelayo ile bazalwane leni yasebenzela le angazi mina abanye abantu mhlamba ayibasebenzeli mina leni yangisebenzela masekukube empilweni ngiya kule ncwadi ngivule ngihamba endlini ngithi shikathaba roko shata ripapa ngivule bazalwane ngibeke phansi ushata ngibeke phansi ngithi Nkosi leli yizwi lakho wena uthe ngime phezukwa omunye umuntu angazathi wazi wadelela umfundisi ume phezu kwezwi likaNkulunkulu bukana abafundisi banamhlanje you will say this because you don't have understanding. Lithi izwi likaNkulunkulu those who stand upon the way, I am standing upon the way. This is the word of God. Lithi iBhayibheli those who stand upon the way they shall mount up with wings like eagles. Hey come 2025 the eagle will akwenza njena uthi ma
lwakhe luyandisa ukhosi, luyandisa, lundizela phezulu. The devil is a liar. Devil is a liar. Wafunda umfana omncane ukuthi kumele mephezu kwezi. Kuthi nakuphela isinkwa athi uNkulunkulu kaGogo, avela uNkulunkulu kaGogo. Nakuphela impuphu athi uNkulunkulu kaGogo, avela uNkulunkulu. Up until lo uNkulunkulu kaGogo waze wamanifesta, wandlula ekubeni uNkulunkulu kaGogo, waba uNkulunkulu wakhe. Ngoba the more akwenzela hayi boba ngcwele, the more uThixo akwenzela lo uNkulunkulu kaGogo ugcina sombona la kuwe ukuthi nangenza nje hey inkinga yakho awukamthathi wamenzo wakho. Fana umthathe lo uNkulunkulu kaGogo abe ngowakho. Mzukwana unabantwana uthi mina ngahamba noNkulunkulu kaGogo. uNkulunkulu kaGogo waze waphenduka waba uNkulunkulu wami. Tshela abantwana bakho ukuthi ngiyamazi lo engikhuluma ngaye. Ngamfundiswa uGogo. Engenzela izinto enguNkulunkulu kaGogo. Ngaze ngakhula ngafika ekuthenini lo uNkulunkulu akaphelele kuGogo nakimi ukhona. Lo uNkulunkulu kaGogo lo uNkulunkulu wami nani bantwana bami akanenzele izinto maye ngoba uyenza nangu uNkulunkulu esimkhonza ake nimshayile izandla moya ongcwele. Mshayelani izandla bangcwele. Qhubelani uThixo isandla esikhulu. Ngisalelwe 12 minutes. Kuno 12 minutes I want to prepare abazalwane. Most of the time abefundisi masikhuluma izinto, number 1 ngiyakwazi lokhu nami ngake ngaba umzalwane before ngiba inceke yenkosi. I-calling ingithole vele mina sengisindisiwe. Oh, it is now I've realized ukuthi i-calling kahle kahle awubizwa manje kodwa sabizwa ngaphambili. Ngiyazi ukuthi abaningi abangizwa manje. Lalelani. Umuntu mayezalwa esibelekweni sikamama wakhe already uNkulunkulu usuke sekama-ordainile for certain duties, for umsebenzi othile, because everyone has been set apart. Akekho umuntu la yikho nje ukuthi people they have never discovered themselves ukuthi who they are. Ayikho into bazalwane empilweni enzima njengokwenza into, spending a lot of time, spending your money and everything entweni ongasiyona. Today we have people who imitate other people. Why? Because they don't know who they are. Today we have young people who modelize their life to a certain people. We have young people who idolize opiums. Oh masingile. This girl is on fire. Into efike ngixake ngale genge. Lapha esikolweni iyastruggleisha kwi-subject ye-English. Kodwa izingoma zabo Beyonce bazicula zonke besishaye isilungu sinjalo. Kanti uSathane uyazi ukuthi nina bambani la ingoma. Ngoba uBeyonce abangani bami ngihamba nabo labo. Yazini ingoma zoBeyonce. Kodwa lesasilungu sasesikolweni ningasazi. Struggle isingana ikwazi ukuhlukanisa the present and the past. Isilungu sanje sixubile nje sihlanganisile kodwa awumbekela uthi ashaya ingoma kaBeyonce uyishaya from
bazalwa. The devil is a liar. Abantwana bethu, they will never model people who are serving the devil, but abantwana bethu, they will model Christ. They will model us. Bazothi baba wami mina ungumzalwane uyakholwa, umama wami ulikholwa. Ngisho sebangekho abazali, asikho kwenza izinto ezingazange zenziwa abazali bethu ngenxa yama challenge esihlangabezana nawo. We will never do that. We refuse to worship the foreign gods, but we will worship the God of our fathers, the God of our mothers. Hey, sizokhonza lo Thixo owayekhonzwa obaba bethu, okhokho bethu, ogogo bethu, uNkulunkulu ophilayo. Mina sengiqedile ukushumayela. 1 Kings chapter number 18. Few things engifuna siyibambe as we're about to cross over to 2025. Eyokuqala is prayer. Ngicela uthinta umakhelwane so that le ngifuna ukuthi wonke umuntu ayiregister. Thinta umakhelwane uthi prayer. Cha mthinte uthunywa yimi. Thinta umakhelwane uthi makhe. Pray and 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 pray. Cela ukubuza. Ngisho kangaki? Ngisho how many times? You lost the account. Ngisho kaningi. So now that means ukaningi usho ukuthi alukho usuku ozothi kulo namhlanje ngithandaza. Ukaningi usho ukuthi usuku nosuku ngizokhuleka kuNkulunkulu ophila. Usuku nosuku ngizothandaza kuNkulunkulu. Usuku nosuku ngizofuna uNkulunkulu. Usuku nosuku ngizofuna ubuso bakhe. Usuku nosuku ngizofuna intando yakhe. Usuku nosuku ngizothi kuye akangifundise intando yakhe. Kodwa Nkosi yami, ukaningi usho ukuthi I won't have any day la ngizothi khona today I take a rest from praying. Every day 365 24/7 I'll be praying to this God until the manifestation of power of the Holy Ghost manifest upon my life and do something. Somebody say I'm ready for 25. I'm ready for 25. Funda athi incwadi yamakhosi oqala 1 Kings chapter number 18 noma ungaqala ku verse number noma ungaqala ku verse number 10 to verse number 20 ngizoyisummarize. Hallelujah. Incwadi yamakhosi oqala chapter 18. Yeah. Verse 10. Kuphila kuka Jehova uNkulunkulu wakho. Wafunda iBhayibheli lesizulu wahlangana nale gama leli. Uma ufunda iBhayibheli lesizulu uhlangana negama elithi kuphila kuka Jehova nokuphila kwami. What kind of language is this? Yini lento ethe eBhayibhelini kuphila kuka Jehova nokuphila kwami. Amagama lento iyinto ecishe ithi ayibe yisifungo noma lento yinto enikeza a guarantee or a assurance. Kuphila kuka Jehova ngesilungu lithi as long as the Lord liveth, as long as the Lord lives. In other words, as long as God is upon his throne, this thing is going to happen. As long uThixo asahlezi esihlalweni sakhe sobukhosi, lento ngizoyenza. Ngamanye amagama kuyisifungo sathi something like a covenant or isifungo sokuthi lento ngizoyenza. Kuphila kuka Jehova ngamanye amagama kunikeza the assurance yalento enziwayo. Ayibongwe inkosi uYesu. Qhubeka sisi. Akukho sizwe nambuso. Yeah. Lapho inkosi yami ingathumanga khona ukukufuna. Yeah. Nanxa bethi akakho lapha.
fungisa umbuso nesizwe ukuthi abakufumananga. Yeah. Manje usuthi wena hamba utshele inkosi yakho ukuthi nangu uEliya kuyakuthi sengisukile kuwe. Yeah. Moya kaJehova akuyise lapho ngingazikhona. Yeah. Nanxa sengifika ukuba ngibatshele ngimtshele uAhabi yena angakufumani. Yeah. Uya kungibulala. Kepha mina nceku yakho ngiyamesaba uJehova kwasebusheni bami. Yeah. Inkosi yami ayitshelwanga yini lokho engakwenzayo lapho uIsabeli ebulala abaprofeti bakaJehova ukuthi ngafihla abantu abayikhulu kubaprofeti bakaJehova ngamashumi ayisihlanu emhumeni. Yeah. Ngabondla ngesinkwa nangamanzi na. Awu Nkosi sivuselo Obadiya. Abazofihla ingceku zikaNkuluNkulu sebazifihlile bazondle ngesinkwa nangamanzi. Sivuselo Obadiya Nkosi. Usuthi manje hamba utshele inkosi yakho ukuthi nangu uEliya bese angibulala. Kepha uEliya wathi kuphila kukaJehova. Angithi uyezwa lokuphila kukaJehova kusho ukuthi umprofeti uEliya wenza isiqiniseko. Ngamanye amagama uyafunga ukuthi lento ayitshela uObadiya uzoyenza. uObadiya uthi what if I'm going to report and say to the king nangu Eliya usetholakele. Masithi siyabuya nenkosi namabutho aye kule ndawo. Sifice wena umoya kaJehova sokuthathile wayokubeka kwenye indawo. Ngiyothini mina kuyinkosi ngoba mina ngizobulawa. Usethi ke uEliya kuphila kukaJehova ngamanye amagama unikeza isiqiniseko, unikeza iassurance. Ngamanye amagama uyafunga ukuthi ngeke ngikwenze lokho. Wena uzohamba uzubuye ungifice la. Kuphila kukaJehova. Kuphila kukaJehova. Sebawodi engimi phambi kwakhe namuhla. Yeah. Ngiza kuzibonakalisa kuye. Yebo. uObadiya wayesehamba ukumhlangabeza uAhabi. Nakho. Wamtshela lokho. Siya. Wayesehamba uAhabi ukumhlangabeza uEliya. Yeah. Kwathi uAhabi esembonile uEliya. Yeah. uAhabi wathi kuye, nguwe ongumhluphi kwaIsrayeli na? Ebona umprofeti kaNkuluNkulu. Asa. Kodwa wathi mina ngimhluphanga uIsrayeli. Kepha nguwe nendlu kayihlo ngokuyilahla imiyalo kaJehova. Uze ulandele uBhali. Yeah. Ngalokho thumela ubuthe kimi uIsrayeli wonke entabeni yaseKhameli nabaprofeti bakaBhali abangamakhulu amane namashumi ayisihlanu 450. Yes. Nabaprofeti bakaAshera abangamakhulu amane abadla etafuleni likaIsabel. 400 prophets abakhonza uNkulunkulu wamashrine. In our times or in our days, the shrine gods, you find them kulolu hlobo labantu abamnyama noma abomdabu base India. uNkulunkulu bamaSyria, uNkulunkulu abakhonzwa abamnyama baseNdiya. The shrine gods yilabo uNkulunkulu labo. Ubathola, they associate too much. The shrine gods uNkulunkulu ababunjwayo abakhandwayo kwenziwe umuntu kodwa abe uNkulunkulu kwenziwe nje kwakhandwe isithombe. Abanye babo banobuso bamagolide noma bayigolide nje all over. Bayayikhanda lento from the mental picture elethwa engqondweni zabo bese bakhanda isithombe sikaNkulunkulu. But there is a spirit esifika kulo okungiyena othi akukhandwe isithombe siso. Lo unikezwa isithombe
ufana nomuntu one connection nabantu abangasekho. Kufika ugogo umbona ukuthi ugogo lo, ugogo zalumala, uze unentsumpa la, yenpela ugogo. Bafika in a form yabantu abake baphila kuleli khaya. Now, mabalete i-message. Most of the time, izinto zabo mangabe ukuthi awukholwa, awuthandazi, izinto abayikhulumayo ziyenzeka. Ukuthi sekwenzakele uzuyisola ukuthi yini indaba ngingalalelanga. Now, the more benza izinto zenzeka is the more you will believe them. That's how they attract people. We still have a problem. Yabantu abangasekho ebandleni. The church, they are serving God on the other side. On the other side, they are serving their ancestors. Now, they mix the two. There are people who are mixing God. They are serving God on the other side. They are serving the gods of Baal. They are serving the god of shrine. In other words, they mix God with the dead. They said because the dead, they are closer to God. Who told you? Who told you? Because as umzalwane, you must know ukuthi kwenzakalani kumuntu uma ngabe that take place when the spirit siba separated from the body. That is why fanele uyazi lento yokuthi kwenzakalani umuntu mayephuma umphefumulo esho. Umuntu bayaphuma uphefumulo esona, umzimba uyathathathwa uphindiselwe othulwini. That is why masiyongcwaba ngomgqibelo sithi uthuli othulini, umlotha emlotheni. Umlotha abanye bayashiswa, abanye abantu ibelief yabo ithi makushone umuntu njengabomdabu basendi kunaba abangangcwabi emathuneni. Umuntu kunomlilo lapha uyafakwa umzimba uhambe ngomshini, kunelangabi kunesibabuli somlilo, ushe umzimba uphele, ashe amathambo abe umlotha. Bathatha umlotha bawufake ebhokisini elincane bayongcwaba. Lapha emathuneni kunobonda olwakhiwe, lolu bonda kube khona izivalonyana kwangathi iposi. Yabona mangabe ufaka eposini bathatha lo mlotha bawubeke lapho. In other words, already inkonzo yokungcwaba basuke sebayenzile. Mabafaka lo mlotha, hey, futhi imihlolo yaseGoli, eGoli labafana badla inyawupe, labafana badla ama drugs, sekudevelopwa ispirit manje esibalidela emathuneni. Bafika kulamathuna lawa abafana eGoli manje bagubha amathuna. Mabakwazi nje ukuthi kushona ubaba wala, lo baba wala na ubesadila une ring, lo baba bagubha ithuna kuyofunwa iring. Base bayake manje emathuneni walaba bomdabu basendi. Amathuna wabo yila kubekwe khona lemilotha, badonsa lamabhokisi lawa, bakhiphe lo mlotha labafana, bafake le drug, limixwe namathambo umzimba womuntu, kuhlangene umzimba namathambo, ondluliswe emlilweni washa. Le genge ngendlela uSathane adlala ngabantwana babantu ngakho, le genge manje sibhema ama drugs, sibheme imizimba yabantu abashisiwe, babheme labantwana njengoba kuyabanda kubo nje kuyafana, bezwa makhaza kuyashisa bahleze elangeni. Uyabona ukuthi lapha akusahlelanga umuntu ophila, sekuhlela isilwane thizeni. Umuntu ophilayo makushisa liyama affect ilanga yomthunzini. Le yagenga mangala lapha edolobheni yamaphara uzoyifica ihlezi nje elangeni, ilala le genge imile, umile edolobheni ugcine biza imoto, woza malume, woza malume. Mawehla athi malume noma ngabe yini, noma ngabe ulabalala bemile, umangale ulele, wena uzathi umile uyilo ubutho balele ngoba sebenze okwendlulele manje. Amagama babhema abantu, emabantu umlotha bawuthatha bawubheme ube yidrug. Baphila ngemijovo, bayazihlaba labantwana, balala ngaphandle emigwaqweni ngengubo eyodwa noplastiki phansi. Kunabantu abezwa amakhaza balele endlini, leya genge ayiwezwa amakhaza.
wena ungazuyibuza uthi kanja lalela ngikutshela le yagenge le mizimba uyibona lapha wena akusibo abantu akubona abantu kunama fallen angel asemkhathini ehlile emkhathini ehla azongena emzimbeni kwenziwa ireplacement laba bayathathwa bayobekwa somewhere. These fallen angels zisebenzisa imizimba yabo. Ubona ngani? Ubona ukuthi liyanetha izulu kumakhaza kuyabanda kodwa balala ngaphandle kuze kuse kuyafika ubusika balala ngengube eyodwa. Why bengaguli? Why banga affected? Uzogula kanja ngoba the actual person akekho emzimbeni. Lo yamzimbe subona is just the dead body. The spirit man okuyena umuntu akekho ubekwe somewhere kusetshenziswa lo mzimba lo because uSatan number 1 ungumoya. In order for the devil to operate fanele thole umzimba angene phakathi kwawo abese yaqala ke uyasebenza akakwazi ukusebenza uSatan out of body noNkulunkulu akakwazi ukusebenza outside of the body. God must have a body. That is why ngithe last time bazalwane, as we are the worshippers, as we are the children of God, it means we are carrying God in our hearts. We are carrying the ark of God. Wherever we go nomphangolo kaNkulunkulu. Kusho ukuthi siphethe uThixo. uThixo ukuzasiza abantu, ukuzadeliver abantu, ukuzakhulula abantu. uThixo mele athole umzimba azosebenza ngawo angene phakathi kwakho. Kodwa 2025 beningemvumele yini uNkulunkulu angene emizimbeni yethu enze intando yakhe asebenze ngathi. La kufika wena khona abantu bexabene, mawufika wena baxolelana abantu. La kufika wena khona kunabantu abagulayo baphila ba. La kufika wena khona kodwa moya ongcwele. Hallelujah. Hlala phansi ngeke isaphela le ndaba. Hlala phansi mntana. Sale sengiyisamarisa. Ngithe okoqala senzani? Tate kima yaka kawena utshwanetse ito riso tate kima bamba sengiyathandaza. Khona umuntu kaNkulunkulu igama lakhe nguEliya. During his time, during his season, he was a man by the name of Elijah. He was called by God. He was ordained by God to be a prophet of the nations. He prophesied upon the Israelites and prophesied upon the nations of this world. But he was a prophet from Israel. Now uNkulunkulu in the olden days ubesebenza namakhosi. Amakhosi, they will act as people abagcina abantu bakaNkulunkulu. But inkosi ibidinga lokho esikubizwa ukuthi an advisor or a counselor, because inkosi iyodwa cannot take decisions. Amakhosi, even nowadays, there are advisors who advises the king ukuthi how to handle abantu. Now, during those days, uNkulunkulu was using prophets to be advisors of the kings. Now, this is a story as I'm closing. Now, there was a problem. Now, there was a woman by the name of Jezebel. Now, Jezebel, according to E-Bible, this woman by the name of Jezebel. I want people to correct this thing. Now, in churches, when you open the Bible, immediately mention the name Jezebel. Most of women in the church, they close their heart and close their ears
Why? Because this name Jezebel, this message of Jezebel has been preached for many years. And pastors, they always, when they want to rebuke the church, or when they want to rebuke women, when they want to rebuke young ladies, they will use the scripture that talks about Jezebel. And in their preaching, they will say, Jezebel, Jezebel spirit. Now, they will say the Jezebel spirit. Correct, because scriptures need to be understood. What was the meaning? Because when you read the Bible, you have to get the meaning or the content of the word of that passage. What God was saying, and God was saying to who, at what time. Because times, they count with God. Because if I want to understand times, I will preach the message that was preached to the Israelites or to the Jewish people. Yet I'm not a Jew. Now we have to understand in the Bible, there are messages that God is speaking through the Jewish people. That is why the four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, the two were sent to the Jewish people. Luke, let me say, Matthew was sent by God specifically to the Jewish people to preach to the Jewish people. And then this one. Now listen, and Mark,
all of his heart. Yet he was found in the midst of people who serve the gods of Baal, who serve the god of shrines. But he remained a true or a faithful believer. Though he was caught up in the midst, like the case Abednego, no Shadrach, no Meshach. They were captives. They were captured by Obegwa and Babylon. But ukuba away from Jerusalem azange kuba shintshe ukukhonza uNkulunkulu. Bakhonza uNkulunkulu basekudinisweni basekuthunjweni. Labafana laba abazange bakhonza uNkulunkulu baNebukadnezar. Labafana laba baze bampinjwa balethwa phambi kwenkosi. Inkosi yabasisidamdam somlilo. Ngenxa yokuthi bala ukukhothama kwisithombe esakhiwa uNebukadnezar wathi sizwe sonke asigunqe sikhonze lesithombe. Labafana laba bathi ngeke sikhonze onkulunkulu bezizwe thina siyokhonza uNkulunkulu. Kwezwakala ukuthi makukhala igemfe kukhala ugubhu labafana bona bagunqi kulesithombe lesi babampimpa balethwa phambi kwaNebukadnezar. Uma bafika phambi kwaNebukadnezar wathi uNebukadnezar bafana ngabe kuyiqiniso lento engizwa yokuthi nina makukhala insimbi khala ugemfe khala ugubhu nina anigunqi kulesithombe engisakhile na. Wathi bafana ke nintshe imuphi uNkulunkulu oyakunisindisa olakeni lami. Wathi lalelani bafana ngifuna ukwenza umzekelo ngani. Ngifuna ukunimphonsa esithandweni somlilo so that nakusasa mangitshela abantu ukuthi kuyagunqwa kukhonzwa lo nkulunkulu wonke umuntu aye emadolweni. Labafana lithi wathi mayiqeda ukukhuluma uNebukadnezar bathi labafana nkosi asinako thina ukuziphendulela kulolu daba kodwa naku esikwaziyo. Hayi moya ongcwele naku inkosi esikwaziyo asinako thina ukuyiphendulela kodwa naku esifisa inkosi ikwazi ukuthi noma singaphonselwa phakathi kwesithando somlilo sishe kodwa izosala imessage ukuthi kwasha abafana abathathu balahlelwe esithandweni somlilo basha baphela. Bese bayabuza abantu ukuthi babeshiswe la kuthiwa bashiselwa ukuthi abaguqi konkulunkulu bezizwe abakhothami konkulunkulu bezizwe. Kuyakwaziwa ukuthi sishile safa kodwa into esibulele ukuthi asikhothamanga. Sasha saphela saba umlilo kodwa singakhothamanga. Sasha savutha kodwa sikhothamanga. Hey, kwangathi abazalwane bangaba naleyo nto ukuthi singathukwa singahletshwa kungakhulunywa ngathi kodwa soze sikhothama. Singaxoshiswa emsebenzini silahlekele imisebenzi bakudivorce kodwa soze ngikhothama konkulunkulu bezizwe. Hey, kungashiwo whatsoever eshiwoyo kodwa soze ngakhothama konkulunkulu bezizwe. Alamakhusada yena mabosa bahali kama lebosa ikado. Hey, I will never bow to foreign gods. Angeke ngivuka ngelinye ilanga ningithole endumbeni yabathakathi kuyofuna umuthi woqinisa ibandla wokumisa ibandla. Ngeke ningithole ngifasa intambo okhalweni lami. Ngeke ningithole hey ngeke ngize ngigubhe ngaphansi kwaleli pulpit ngigubhe likhanda lengulube ngigubhe likhanda lomntwana elizodonsa abantu. I will never do that. Ngamane ngisale nezalukwazi ezu5 ezlo cela ukuthandaza namhlanje kugcwele emabandleni. Ehlisa ibhesi bayithi too much. Gcwele namhlanje emabandleni. Phakamisa izandla abantu bathi haleluya. Baphathwe amadlingo sibona bathi umoya.
ngoba kunohlobo labantu olungazange lafundiswa ngemuvu kamoya oyingcwele. Abantu behlelwa amadlingozi. Lalelani, amadlingozi phela angaconfuse uma ngabe umoya oyingcwele ungana. Amadlingozi lo yamoya okwenza kube ngathi khona into ekuthashayo, kanti amadlingozi akuwona umoya oyingcwele, akabi umoya oyingcwele. Kunabantu abehlelwa amadlingozi. Hayibo, gogo ngikhuluma kahle. Amadlingozi yabona lento ukuthi umuntu nje esuke ehlewule nje umuntu amadlingozi. Nina anikwazi ukwehlukanisa umuntu ohlelwa amadlingozi nomuntu ohlelwa umoya oyingcwele. That's where your problem is. Uyabona amadlingozi la njengoba thina sithandaza sikhonza uNkulunkulu, sikhuleka uNkulunkulu weBhayibheli. Amadlingozi makhona umuntu onomoya wabaphansi la. Lesikhathi sesithandaza manje, lesikhathi anointing manje yehla. Amadlingozi ngakahlala ngaveli. Khona umuntu ozohlewula la nathi. Uzuthi wena wehlelo umoya amadlingozi. Bagcwele labantu emabandleni. Nabefundisi baze babalale. Athi man of God, man of God, man of God, man of God. Usho hey wehlile umoya oyingcwele wehlele phezulu kwalo. Amadlingozi ulalela umfundisi ulalela amademo ngoba naye akathandazi. Prayerless pastor. Listen to everything. Mina ngikwala ukuthi uNkulunkulu uyabasebenzisa abantu la. uNkulunkulu angathinta umuntu ewanda amuphi isambulo noma amuphi revelation athamba utshela ushabalala. Angikwali lokho. Uhambisa isonto ngamadlingozi ungumfundisi. Utheni uNkulunkulu namhlanje akakasho lutho ndodakazi. Uyathanda ukulalela amadlingozi wena. Uzoyobuza. Ngobuza umzalwane ukuthi uNkulunkulu utheni. Ngoba ngingakwazi mina ukukhuluma noNkulunkulu. Ngoba phela kunabefundisi wena nhlanzi kule insuku. Ngoba umuntu wathula isambulo mhlawumbe irevelation leyo nto leyo yenzeka abese yamkholwa ke lo mzalwane. Noma angasabonanga lutho lo mzalwane usehamba uyabuza. Ndodakazi uNkulunkulu bengasho lutho. Bengasho lutho. Unesibindi yazi mfundisi. Yini ungathandazi kanti wena ufuna uNkulunkulu manje ufast. Le ndaba efundisa ongafasti. Kodwa basiqinela la ipulpit lana ufuna usitshela ngathi unamanga baba, unamanga unless uthwele. Vele na uthwele uzosibhulela. Kodwa mangabe uhamba ngomoya kaNkulunkulu uzositshela izwi. Unini bandla kubhulelwa ngicela ukuvala. Sesikhathele ukubhulelwa manje. Sikhathele ukuzwa ababhuli abeme pulpit sesikhathelele ababhuli. Sifuna ukuzwa uNkulunkulu ehle emazulwini akhulume uthinco phakathi kwethu. Ubile manje bandla limix manje. Kumizangoma kuma ababhuli epulpit babhulela ibandla. Bakhuzo omkhulu ke leso sikhathi abazwana no amen. Yes man of God. Nina ninesibindi yo. Hayi. Ibandla la namhlanje lindikindiki liyabanda. Ayabanda amakholwa namhlanje. Awanawo umlilo kaNkulunkulu. Bazowuthatha. 1 abafundisa izwi batshela inganekwane. 2 abafast. Bayofasta bathini benganalo izwi ngoba umuntu uphathwa indlala uma ngabe ezofasta enganalo izwi ulamba ushawe ikhanda ushawe isisu uthi hayi ngiyabreak. Ucabanga ukuthi wena indlala iyadlala, indlala ayinamngani. Wathi umunye umfana ahlabelela ikwaito lapha amamfundisi wathi indlala iba ngulaka. Vele umuntu olambile unenhliziyo encane yona. Bayilambile ngathi washesha vele umphakele ngoba uzoza kubuza ukuthi kanti kuvuthwa nini lokudla. Inhliziyo yakhe incane. Na ubhizi uyahlabelela ulambile lo muntu. Ngeke indaba zabantu. Angiyeke le message ngame sayiqedele. Kodwa ibandla likaKristu bangcwele u2025 unyaka kaNkulunkulu wokuhlunga. Nithula nibheke. Mark my words. Angithi ekenzeki lento. Mark my words. Mark my words. I told people nagogo uNkulunkulu ngiyokhuleka eMaritzburg entabeni. uNkulunkulu ngangisekhona mangiseMaritzburg na. uNkulunkulu ukhuluma nami
uthi eSouth Africa kuzoba nohulumeni omusha, uthi uNkulunkulu hamba ubatshele ngoba lento izokwenzeka. Ngiyaza ngitshela abazalwane, ngitshela ibandla, I prophesied ukuthi there's a new government that is coming in South Africa. Uthe masekwenzeka, I told them gogo ukuthi uthi uNkulunkulu kuzovuka iqembu elisha, kahle kahle alikho lisha, lake labakhona futhi lalisebenza naye uKhongolose. Leli qembu labe seliyaphuma kuKhongolose balibulala. Uthi ubaba uZuma umsholozi mayesevusa iMK yadla kwasani. Ithini ngento niyazi ukuthi iMK yawina ama elections. Nikurapeke kodwa lo. Nabafana ngabe sengikhipha lento ningibangela abantu baKhongolose. Kodwa ngesabani mawunoJesu wesabani. Awusabe lutho mawunoJesu. Hayi awusabe lutho mawunoJesu. Mina nginendawo ekhaya ezulwini. Mina nginomuzi nendlu yami nje engilindile mina. Mangindlula la kulomhlaba maye abantu futhi ongathiwa benza iphutha nje, angazi bobe balahlwe yisipoko noma bobe balahlwa amadlozi noma bobe balahlwe yini angazi. Uthinte ogcotshiwe kaNkulunkulu. Ngoba lento phela iyoba yinto eyosuka kuwe, ingene emndenini, ingene einganeni, ingene kubazukulu kube nje is a continuous thing because akathinto ogcotshiwe. Cela ukuthandaza. Ithema seyikhona yaqala iMK. Ithema seyiqala yabhebhedeka yagcwala iSouth Africa. Kungaziwa ukuthi ubani umholi wayo. Wahamba kwaze wathola ukuthi hayi umsholozi uyena oyiholayo. Ithe gogo maseyilokhuza manje bantu bathatha lesa prophet basilahlela. Yayitrenda le yanto wangathi kushika. Bathi abantu sifuna ukubona lo mpostoli wa prophet lento. Lento akekho akwayicabanga ngesikhathi ngoba uNkulunkulu kawaqamba manje. Manje lalela lokhu uNkulunkulu akwenza, lalela ngitsheleke mina. U2025 uNkulunkulu gogo uyahlunga. Ukuhlunga ukwehlukanisa. Ngoba kulesibaya sikaNkulunkulu kukhona izimvu nezibhokwe. Manje uNkulunkulu uyahlukanisa. Nithule nibheke amakholwa from 2025 to 2030 angazi noma uzofika u2030 na. Inkosi ingakabuyi. So now lalelani ezamhlozi. uNkulunkulu now is calling people out. God is saying, come out of those people. I don't know them. I've never called them. Hey, nami lo ngushabalala ngumpostoli. Ngosana ukuthi hayi ushabalala ushumayelizwe. Hambani niyobuza ukuthi inkosi lo mbizile yini njengoba iqine kangaka nje. Nibuza ukuthi inkosi ushabalala lo nene ubiziwe uyini umbizeleni. Ukuyobuza nje ngami kuNkulunkulu. Awe nje kule viki uye ngami nje kuNkulunkulu. Uthi baba ngisacela ungambulele ngushabalala. Uyobona umhlobo. Uyobona umhlobo. Uyokhala inyembezi uthi awunkosi kanti ubaba Shabalala we kanti ubaba Shabalala hayibo kanti lo baba ubizwa uNkulunkulu kangaka uyongisaba ngisho ngene eminyango uyobuka phansi inkonzo iziphela. Nina phela fanele kungibuka nje ngoba vese aningazi. You see the problem wena gogo. Church nowadays. Kodwa ngisikhumelana isilungu gogo ngikhuluma nawe. Ibandla wena gogo kule insuku. Amadoda kaNkulunkulu bawazi after flesh. They know a man of God after flesh. They don't know a man of God after spirit. If you want to know about me, don't look at the flesh. Search me in the spirit. I'm there. Nko. Kulega mo. Asiphakame. Asiphakame. Angiyeke le ndaba. Uzoqala enye la. Zoqala enye bese ngasaphuma. Angithi manje nginitshela ngento eyenzeka. Yathi iMK yagcwala iMK yagcwala iStadium. Bazama ukuyivimba bayiblocker kwasho ukuthi izwi likaNkulunkulu alwaqamba ma. Ithe kungasenzekanga bebona ukuthi kahle kahle amaqiniso mahle laba bantu bawinile la. Kwase kukhandwa into yenhlanganisela. Ngoba phela kuliwa neqiniso likaNkulunkulu. Wasekhandwa nje into efaka nabelungu phakathi hawu futhi kwathiwa hayi
hey ini umshini uthatha mase kiwa nje emaqinisweni aphelele iMK yaliwina ukhetho yawina nje uNkulunkulu awaqamba manje yawina kwana sedonsa imishini lapha angifuni ngisaba nokusho ukuthi amanye amavoti azange accountwa nokukhawunta amanye ashiswa amanye afihlwa kuma building amadala kuma structure amadala inqwaba lokhu uNkulunkulu akusho uthi ngitshele ibandla 2025 uNkulunkulu yobehlunga ehlukanisa izimfu nebhokwe ngoba konke makubukile kuhamba ngokufana kodwa akufani kodwa kona nje mangathiwa umhlambi wezimvu nezimbuzi uhlangana udibene uthintene so uma ubuka phezulu uzobona into eyodwa kodwa mase khamba manje ubona ukuthi hayi khona kukhona nezimbuzi lapha phakathi kwalo yamhlambi angazwa mabangizwa yena abazalwa so nje kule insuku nje mangabe Nkosi yami usebandleni elindikindiki akuthandaze kuNkulunkulu ekubonise indlu ofana ukhonze kuyona ngoba ungayithola sowehlelwa ulaka likaNkulunkulu ngenxa yabantu abenza ukubi phambi kwaNkulunkulu lalela akathi ushabalala ungcono kunabanye abefundisi into engiyishoyo nginengeke mina ngize ngiyenze uthatha abazalwane ibandla ulinamathisele kuwe ungumfundisi akhona abantu abaphethe umsebenzi kaNkulunkulu kanjalo bathuthumela besabeke abazalwane basaba umuntu ukwendlula uNkulunkulu rada bangenze okusho uNkulunkulu kodwa bakwenze okusho ubaba umfundisi ningalinga nixabanise noNkulunkulu mangikhuluma izinto nigijime nenze kodwa uNkulunkulu mayikhuluma nenze ngamane ningenze kimi kodwa uNkulunkulu nenze sithandazeni shwele baba shwele baba ibano usagiti shwele baba shwele baba Swele baba
Say for the last time, says your tenders. Swallow, mama, hey, hey, hey. Swallow, Awushaya izandla zakho uvula umlomo wakho bese uyabonga. Sibongile uNkulunkulu wethu liphilile baba linamandla izwi lakho. Liyahlaba lehlukanisa ukukhanya nobumnyama. Liyahlunga dwala lethu. Baba wethu ingcwele. Lisho njalo izwi lakho. Lithi wena baba wathumela izwi ukuba bonke baphile. Baba wethu ingcwele. Sibongile ukukhuluma kwakho. Sibongile uNkulunkulu namandla ukusipha lolu suku. Bayethe uNkulunkulu, bayethe dwala. Nali bandla lakho libusise uNkulunkulu wethu. Lifihle dwala ngaphansi kwesandla sakho. Baba wethu ingcwele, sikhansela ukufa emindenini yethu. Sikhansela izingozi ngegama likaJesu waseNazaretha. Sibopha imimoya, sidayina gunya, hayina sabelo egameni likaJesu umNazaretha ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu, busisa abantwana bakho. uNkulunkulu namandla sisaphuma ngokwehlukana kwezindlela zethu. Zibonakalise dwala, zibonakalise uNkulunkulu wethu ngelihle babigama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu, vikela omunye nomunye, protect omunye nomunye, protect imindeni yethu, protect amakhaya ethu, protect amabhizinisi ethu, protect konke okunegama lethu kukona ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba ingcwele sibongile, uduma amandla ubukhosi bonke. Baba sithi bungo bakho. In Jesus' mighty blessed name we pray. Amen and amen. Cela simshayele izandla kakhulu bangcwele, simbonge. Mshayeleni izandla kakhulu egameni lenkosi. Singahlala phansi nje imizuzu emibili, imizuzu emithathu sobe sesiphumile egameni lenkosi uJesu. Ngiyacela nje ukuthi sindlule kule nkonzo yomnikelo. There are people who are watching me, bangibukela abanye, they follow ubaba Shabalala too much and also follow the teachings ezenziwa ubaba Shabalala kule bandla lase Eagle Mountain Prophetic Ministries. Number one, I'd love to take this opportunity and thank God for every seed that you are sowing, and thank God for every prayer that you are always making for us. Make sure that you keep us in your prayer, and make sure that you sow and you planted that seed. There are people who subscribe, there are people who like our Facebook page, and there are people also who support our TikTok. Our TikTok by now, I think, above 10 million followers. 10 million or more than that. The way Evangeli Liga Jesu silambisa ngakho. It is because of you. So allow me to take this opportunity by thanking you, by appreciating
what you are doing. What you are doing to me, what you are doing to this church, Eagle Mountain Prophetic Ministries. In fact, you are not doing to us, but you are doing it for the kingdom of God. And surely God will bless you, because this soil is fertile. Why this soil is fertile? Because we are preaching nothing but the gospel of Jesus. We still believe in the gospel of holiness. We still believe preaching the word of God without mixing it, preaching the gospel as pure, as holy as it is. So we'll have to take this opportunity by appreciating and thanking you for every support that you are giving to us. Please, if you want to continue to pledge and to sow your seed, if you look on your screen, nanka ama banking details lanje la phezulu nawo yabona la phezulu ama banking details ethu lawo, ukhona Capitec, ukhona FNB, ukhona uABSA. Ungavela ufake imbewu yakho uthi, man of God, I want to sow a seed, I want to plant a seed. Ngithi nje hamba vangeli alifike nakwezinye izindawo ivangeli lika Jesu Christ. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you.